ngabukala amadayimane angeke ngibuyelane nawe noma ngabukala amadayimane angeke ngibuyelane nawe noma ngabukala amadayimane. Mama. Hayi. Hayi amahla. Yini Xolani yini? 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 Hayi, hayi. Funani, funani. Mina amahle into engiyifunayo ukukhuluma nawe nje kuphela yazi. Ayikho into engizoyikhuluma nawe, ufunani mina? Ngoba phela angifuni ukukhuluma nawe mina. Kani into engiyifunayo mina ngifuna uthando nje lami nawe yazi. Okwamanje amahle bengicela phela sihlale phansi silungise izinto. Angithandi nokwenza kanje yazi. Wozayo Xolani sikhulume. Baba wami ulale ngoxolo sengikhumbula ngathi usangihlekisa nje. Ngisakhumbula lezi zinsuku bengibona lesithombe sakho vele kunuka igwinya nje kumina. Asikho isidingo sokubaleka. Ufuna ungibambe inkunzi yesibili. Cha, ngisenhlungwini okwamanje. Weza. Hey, wendoda, ubhekana nendoda la ushaya indlwabe indoda. Ubathi kushaya indlwabe. Ayizukhala indlwabe. Hayi ndoda, personal kwindlwabe. Njengoba ngisuke ngishaya indlwabe ngesithombe somunye insizwa. Lo muntu usedlulile bese emhlabeni. Ungibone ngisendlongweni nje namanje. Kuyidlozi ke lokho. Kakhulu nesona ngathi usaya lento yami, eh? Ngathi usaya. Khelani. Eh, Khelani. Khelani. Asophapha usangicasula manje. Kanti vele yini wena lezile la? Yini le kwenza ukuthi uhlale la? Ey, akasekho lo mfethu. Ey, thatha mina-ke ukuze sikwazi ukusebenzisa. Hayi mfethu ngezukwazi ukusivala mfethu isikhala mfethu sajinja mfethu. Kodwa ungakwazi ukukwamukela. Hayi, uba ngcono mfethu, uba ngcono. Yazi ujinja sihambe sisahlelela icebo la ukuthi sihambe siyotshontsha esitolo. Kodwa ngiyakuthemba ukuthi uzokwazi. Futhi ngeke ngikwazi ukuhamba nabo cheese boy. Kumele uqine-ke manje, kumele uqine njengami. Hayi, ngiqinile-ke mina mfana, ngiqinile. Ngizwa nje, ngizwa, ngiqinile-ke mfana, ngiyinsizwa. Hhayi-ke mfana wami ngiyakwamukela-ke vele sasothatha la. Ngoba akasekho lo muntu lo. Sihambe futhi sihambe sobamba inkunzi. Ah, ngiyibala. Thini nje? Ah, babelisani lapho lapho. Hamba phasela msebenzi. Yandoda, ngasubuyile ngiyathemba ukuthi manje ngisakuthanda futhi. Mina ngiveze isithombe sale ngane ngithanda ukubulala. Unaso osiveze. Ya bhoza yami umsebenzi uphelile yonke into nje iphelile. Sibonge. Nasi isithombe sale nsizwa le. Ya iyona-ke le nsizwa le iyona. Ubulale yona le. Ya bulale yona boss. Angizifuni itori. Iyona le nsizwa. Iyona boss. Ya, umsebenzi omuhle ke ndoda. Ngiyabonga. Sothatha ikhansela lakho. Ya. Ya, uyahlambulana nomfana le. Sengibambe isikweletu sengasafuni ukukhokha. Qondile boss. Ya. Eh, ngicela ngikhansela lakho. Yabuya-ke indoda. Eh dlala ibhola lethi umuntu ajule kancane. Ja, it's fine. Uba. Uba manje la. Akangibuki. Ubani wena? Uzokwenzani khona la ekhaya? Eh akuhlangene la ukuthi nguba umuntu engize kuyena la bhuti wakho. Ngiyalikwa, ngiyalikwa, ngiyalikwa. Webapho. Babo! Yebo sisitela. Nje ngapha. Sisitela ukwenza njani usizo olungaka? Isibhamu. Inkabi. Hayi ke sibonge nsizwa sibonge. Isibhamu, imfilopho. Kwenzakalani ngani kamama? Hayi ndoda amadoda, yasenginikile imali ngahamba. Phasela lakho lo. Lokuyihlanganisa ukuthinta iy'nkundla zokuxhumana ukusala ngixoxa nosisi wami yabo. Hayi angiboni nje ungamnandi. Umsebenzi omuhle ndoda. Hayi ke sibonge ngibonga kubonga. Ya uphume. Yazi mina la ngiyadideka. Kumele ngaphana yimina odiniwe la thina. Kodwa kudinwe wena kanjani vele? Into engiyidenele la Xolani ukuthi wena wangishela bese wangishiya kanjalo. Uthi ngikuthembe kanjani-ke mina lapho? Ayi kushuthi wena mama shwele kuleyo ndawo. Ngiyaxolisa. Awusho-ke wena vele wawenza kanje. Eyi vele kumele kudinwe wena ngoba phela ngithi mina ngenzanga lutho kweni, ngenze mina kweni. Uma kanjani ukuthi mina nawe sibe kwi-relationship ube wazi kahle ukuthi khona o-relationship naye. Ba lowo muntu Xolani ngoba phela mina ngithi angimazi lowo muntu. Mina ngikhuluma ngomajaha. Awukazi uzwe ngaloyo gama? Oh, ngeke ngizwe ngalowo muntu. Yazi wake wangishela ngiyaxolisa ngingakutsheli. Wake wangishela kodwa ngamgabha-ke bandla bakithi, ngamgabha shame. Kodwa-ke ubethini ngani kuwena lowo muntu? UMajara phela ungitshela ukuthi angihlukane nawe nina niyathandana futhi kade nayiqala into yenu. Hayi mina senginokuzingabaza phela manje yazi. Uyazi nje Xolani ukuthi mina ngithanda wena ayikho lento ayishoyo leyo. Oh. Asante. Ngikukhethe phakathi kwabantu wena wedwa, wena wedwa. Hawu kodwa phela nawe kumele ungitshele uma kukhona abafana abakushelayo hayibo. Hayi ngizokwenza njalo. Ungigade kuyini? Mina ngizwe ngithi ngifuna ukugada ngesibhamu. Musu isilima, musu isilima. La mawubuka la isibongo sami la bhala ukuthi popayi, popayi la isibongo sami. Ngiyazi ukuthi ubuyele ebugebengwini. Mina sister ngiqinisele ukuthi ngifuna ukugada la. Hhayi ukuthi ngifuna ukushayela umthetho, ngifuna ukugada ngiprotect. Manje wena ngeke uzibone. Ngobani ubona isibhamu? Isibhamu hhayi ukuthi ngizobulala abantu ngaso. Ngizokuvikela uma ukuthi ungena nembala njengoba sekwandile ubugebengu lona. Akuyona inkabi yami le ifike la. Lo muntu lo kade ngimthole ngithathe lo isibhamu. Njengoba wazi ukuthi ngize ngikwazi ukushiya wena le nto. Manje wena ngani-understand sisi wami. Kodwa kukuwena-ke mina ngifuna ukuprotecta wena njengoba sashiwo mala nobaba. Ngingena la emnyango ubuthi wena uqale wami uthi wenze wenze kahle kodwa manje futhi la usuthi uthi uprotecta mina ngingena ngaphi mina ey'nkabeni zakhe ezinze umsebenzi kahle sunginyanyisa wena. Sisi wami into ebesixoxa lapha bengithi mina uthi umsebenzi omuhle isibhamu uhamba usithenga endaweni ekungamele sithenge angasikho emthethweni isibhamu sisi wami. Yingakho besixoxa leyo nto hhayi ukuthi ngibulala abantu ngeke ngibulala abantu sisi wami. Hawu nasi ngiyafunga sisi wami lapha izofika iveni manje ngifuna ukubheka izofika asibulali muntu thina sisi wami. Angihlezi ngila ekhaya uba ngeke ngibulale futhi lo muntu uyaqala ukubona la ekhaya. Ngiyaqala or angiqali kodwa okwenzakala ebumnyameni kuyovela ekukhanyeni. Sihamba ungayisho yabona manje sofana ukuthi ngiqalisa mina ngenzanga ngicabanga ukuthi chuku esikhulu ngicela. Sisi wami ngizokhuluma iqiniso sisi wami kunento engikutshela yona la. Into engiyenzayo la ongayazi ngibolekisa imali yabo kumashonisa. Manje lokho okade ukubona la kade kade ulanda kade ulanda imali emntwini ongafuni ukuyikhokhela yabo. Kwase kugcina sekwenzeka kwase kwagcina sebembulala kodwa sisi wami ngiyathembisa ngizoyiyeka le nto ngoba ngiyabona ngathi angithandi. Nkulunkulu wami, ushele bangaki abantu abazofa ngenxa yalento oyenzayo bangaki bangaki zingaki imindeni ezoba yiy'ntandane zingaki iy'ngane ezoba yiy'ntandane ngenxa yakho bhuti wami uwedwa ubolekisa ngemali manje wena hawu shele. Ah, sisi wami ngiyakuthanda ngasosho kanje. Mina ngithi ngi-right manje imali cause abantu abaningi bayayidinga imali engitshelekisa ngayo cause mina nginayo enye imali engingayisebenzisa kulesa la ngitshelekisa ngayo cause ngiyakubona ukuthi ikhona imali ekhaya. Ingakho ngijulekisa ngayo nabantu abayidingayo imali. Abese bona benzani? Benza ngokuthanda kwabo. Kodwa ngiyabatshela amadlozi ngisafika la ekhaya. Njengoba uyiboleka imali izobuya iwukuthi wena-ke waphula leyo mali uthi nami ngiyothathela iy'nqumo. Kodwa ngizoyeka ngesizwe wami ngoba bazoyifuna yonke. Kodwa mina bengiyibona i-right because imali uma seyibuya ibuya seyiningi. Kusasebhange. Ngoba ngakho nje ubungeke nje wenze okunye bona ukuthi ngcono ube nje ulaqhasha ube umashonisa nje wena. Kuzo zonke nje izinto ongazenza ubona kukulungele nje ukuthi ube umashonisa. Ah, ngibona kungilungele because isikole sangihlula sisi wami. Angazi ukuthi ngenze njani, ngibone ngibona ukuthi ngcono ngitshele ngemali ngishele lona ibhizinisi. Kunje nje nje la ekhaya yabona nawe akuba ukalala ungadlanga la ekhaya. Ngenxa yokuthi ikhona imali ngiyatshelekisa ngayo ibuye. Bakhona abayibisayo imali kodwa nathi ungayazi loo nto. Ile nto nje nginqena ukukutshela ngoba uzodina ulana ubheki. Yabo manje ukuthi ube icala ngayo yonke le nto engiyenza la. Ukuthi angikutsheni kanjani iqiniso lona uzibhema la. Ngitshelile iqiniso ngitshelekisa ngemali kodwa akekho umuntu engimubulalayo. Ngimile la.